umuntu ohlala ekuthokozela ukukhuluma nawe kwi-channel. Sibonga nje nethuba eliyingqayizivele leli lokuthi sikwazi ukuthi sikhulume nawe silethe udaba lamaphupho. Igama uPastoningi, qhubeka kwenze okuhle, qhubeka kwenze okufanele ngakini, wenze nje okufanele emsebenzini, wenze okufanele mawushulisa esikolweni, wenze okufanele emphakathini, wenze okufanele kwi-channel. Ungasubscribe, ulike le video le. Sibheka la iphupho lika Nkosi Nyambo sithi pastor wenjani, ngicela ubuza uphupho nikezwa inkukhu emhlophe. The problem is nje manje akachaza ukuthi inkukhu inikezwa umuntu osaphila o inikezwa umuntu osashona, umnikezwa ubani, uyisihlobo namuntu omnikezayo. So it's very imperative nganza kwethu ukuthi uma ufuna ukuthi kubhekwe udaba lamaphupho kuveze phela ukuthi ngokwesibonelo uphupha unikezwe inkukhu emhlophe, funa asho ukuthi ngiphuphe nginikezwa ugogo osashona noma osaphila inkukhu emhlophe enginikezela ukuthi angenze umsebenzi ngayo, noma benginikeze ukuthi ngiyifuye, noma benginikeze ukuthi nje angiyidle ngiyihlabe ngiyihlele, yabona, njengesipho, yabona. So kwenza ukuthi kube lula nje ukuthi sicacise ukuthi hayi njengoba kade unikeza ukuthi wenze umsebenzi, no ukuthi ngempela kunesidingo sokuthi wenze umsebenzi, noma ngoba kade unikeza ukuthi uyidle, hayi inhlanhla leyo, kusho ukuthi izinto zakho zizokhanya, kusho khona okuhlokozayo, kukhona okuneliseka okuzayo empilweni, yabona. Noma hayi benginikeza ukuthi angiyifuye nje, yabona, sichaze ngaleso simo. Kodwa kase sithi ke uma uphupha inkukhu emhlophe sike sakuveza ngaphambilini, isisazokuveza namanje ukuthi uPaul osuke lishulindele ukwehlelwa inhlanhla ungazelele esikhathini esizayo eseduzane. 2, uma uphupha inkukhu emhlophe uPaul usuke lusho ukuthi kungenzeka usesigabeni sokukhanyiseleka mhlawumbe empilweni spiritually, noma uyakhula ngokukamoya, noma ungahlukhule ngokukamoya esikhathini esizayo. Ingaphinde iveze kuba msula kwakho, nokuthi mhlawumbe umuntu ogezekile njengamanje, noma kuzimisele ukugezeka nokuqala kabusha nje empilweni, yabona. Number 3, uma uphupha inkukhu emhlophe uPaul ngabe lindele impumelelo, lindele izinguquko ezinhle kanye nezinto nje ezinhle ezizayo empilweni yakho. Okwesine, uma uphupha inkukhu emhlophe uPaul uma iyodwa vo olungabike emhlobeni uchaza ukuthi hayi mani, kungenzeka umuntu okhungethwe isizungu, ungenzeka umuntu okhungethwe umzwangedwa, noma ke uphila wedwa wena futhi uchitha isikhathi esiningi uwedwa empilweni, noma ke esikhathini esizayo, yabona. Asesithi ke uma uphupha inkukhu emhlophe uPaul olubi mangukuthi ifile, ngoba lungasho ukuthi lindela ukubheda kwesimo mhlawumbe sempilo, lindela mhlawumbe ukufadabela kwebhizinisi, noma lindela ufadabala komklamo wakho kanye nokulahlekelwa mhlawumbe umuntu obalulekile kakhulu empilweni, yabona. So into enjengana leyo, kodwa ke sikuveza ukuthi kubalekile ngasonke isikhathi ukuthi ucacise nje ukuthi uma ubuza ngephupho uveze ukuthi all the details abalekile. Lento yokuthi kusho ukuthini uphupho umuntu enza ukuthi vezela ukuthi the relationship nalomuntu injani, uyini lo muntu kuwe, uyabona, because ayikho into ekuvela kuthiwa uphupho unikezwa ayivele ezulwini. If ivele ezulwini ufuna ukuthi kusho ukuthini uphupho ingilosi ikunyezini, yabona, ingilosi evele ezulwini. Oh guys, ama details are very important, but lento ekuvela kuthiwa kusho ukuthini ukuthi hayi, there is no such, guys. Yonke into inama details. Kusho ukuthini uphupha uphasa wena ngikunikeza inkukhu, yabona. Kusho ukuthini uphupha ugogo wami osaphila ekuphi inkukhu, yabona. So iba nama details kana siyabonga. Kukhuleka sisi, kukhuleka kwenze kahle. Bayadanga. Kulela